having a conversation with him, saying, Mthombeni, you are old, you are getting old. Uyanqena ukuyiyeka lento. I feel like seyikwehlisa isithunzi and kwiposition okuyona ukhamba ufunana namantombazane angiboni ukuthi kuyinto right. Wakwakhuluma uMthombeni wafika lathi khona ngiyafuna ukuyiyeka lento. I just do not know how. Manje ngenxa ukuthi sekukhona ingane. That's why you mentioned the child and I said, leave the child out. This should be about the person esikhuluma ngayo. Eyayingasekho into eyenza nanokuthi bese kuthathwa noma ubanje ovumile because isizathu sakhe sokugcina mina ngitshele sona akona ukuthi uyithandele intombazana uthi uyona evumile. It's something new. Akuyena umuntu wakhe omdala. Akasamthathi based on ukumthanda nokuthi ubona isikhala sakhe. Sekufanele alusane nomuntu othi mangabe kufika umuntu ngizohamba. Sekufanele afuna ukuphuvela ukuthi between umamkhulu nombalo bani omkhulu. Umamkhulu uthi mongamthatha umuntu uyobe uyisahluleka sendoda ngeke ukubone njengendoda. On this side there's Mbali who saying if uthatha omunye umuntu ngiyahamba. Sekuyimpi manje ka last no first. Wenza just to prove a point and mawuthi uyabheka uMseleku it's not ukuthi uthatha unkosikazi ngoba emdinga right now because akekho unkosikazi manje onganika uMseleku ingane ezu10 more. Wathi so kule clip siyambona uMakhumalo uthi uMseleku akamthanda uSamke umthathe ngoba evumile hayi ngoba kuyisithanda sakhe sakudala. I think Makhumalo is being delusional at this point naye ke manje because the man has been gaslighting her. I mean, beqala clip Makhumalo was like uMseleku uthi ufuna ukuyiyeka lento akazi ukuthi ayiyeke kanjani. Ufuna ukuyiyeka uMseleku ufuna ukuyeka amantombazane. Like that would never happen. Like they know ukuthi they married uMseleku and as much as they were wives, Mseleku had chicks, had women that he was dating on the side. So, ukuthi Mseleku zeki mathi ufuna ukuyiyeka lento like girl come on indoda yakho ngeke ngiyiyeka bafazi. Yo, like that is just him gaslighting her. Umakhumalo is yet to see the kind of man that she married. I don't think she knows that this man is not capable of honesty. This man has been lying to her. Because the gaslighting was just too much.